Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. International Kings, but some demand to Mabuyu, Bampolunyu, Shasam, Upotaman, Sabafocusane, Podluchualam. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg and we're looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and the King Ginger cream de la cream ufuna ukwenza show uthelithwa iphakathi. It's going crazy, it's going bananas, it's Kimberly King mntanami. Another day, another taller. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. International Kings, but umtimandi mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger and CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Alright, yeah, but as you all know, but it's about that time, it's going crazy, it's going bananas, you know the story. I'm with Zakala. Hi, Sanbana Fetz. Buddha, Ninjan Buddha. Sure. Sister, Ninjan. Ngiyaphila shuthe mina igama lami King Ginger yabo into engihambe ngiyenza ngishuthe show lana ngihambe ngibuza ukuthi abantu bayathandana angazi noma wena ubhuti wami mhlambe ngabe wena nosisi niyathandana ya siyathandana umuntu wami umuntu wami prazo manje na prazo umfundisi no not ukuthi ngoba ngumfundisi kushuthi indlela yokubukeka mhlambe ngithi hayi ziphele ithi mhlambe uma umfundisi awona nenkonzo yeni and you are the young in the church the young pastor and the young mama pastor hayi cha ngiyakuzwa mfethu cha. But you guys are looking beautiful. Oh, thank you very much. Looking bananas. On this show, we don't say people are beautiful. We say they are bananas. Okay, they're what? bananas. They're bananas. The people looking bananas. As you all know, King Ginger, cream de la cream. So, my brother, what's your name? My name is Mthokozisi. Mthokozisi. Yes. All right. So, my sister, anybody come? I'm Niyathembana Zulu. Oh, Niyathembana. Umakeba mafezi. Awu mamazi njayami. No power. So when I first into ngiyenza mina ngambe ngibuza ukuthi abantu bayathandana and if that so ngifisa ukuthi siteach everyone emakhaya ukuthi bakwazi ukuthi when they jump into a relationship kumele ukuthi babe ku relationship kanjani. Ngiyanibona you guys look bananas yabo lonto leyo and nabo bangenza kanjani ukuthi izinto zabo zibe reverent. Okay, angifuna ukuqamba manga. Besides everything, you must become humble nomuntu wakho and be able to understand one another. Yeah. Bafanas bhala nama notes bafanas umzwile ku papa pastor ethi yena nje umthokozisa ngithi showcase umthoko bafethu kephi ekhaya ke besides la igoli ngoba senadla ushize la ekhaya mina kusenanda mfowethu ematendeni mfethu salute KZN bafethu senanda ematendeni. Big up, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Mamas makeba ways home. Ngisuke eNquthu mina. Enquthu. Yebo. Bafethu enquthu bafethu makeba ukhona. She's in the building. Uziphathele papa pastor. Sorry with the papa. Yeah, I understand. Hi, Bram. Yeah. Most of them abantu laba abo past abathanda ukuthi babukeke ngalo. And some of them are scammers. Okay. Let's make it. But when I saw the scammer ngoba wena rich sapapu nani vele ni manje mfethu ngifisa ukwazi kuwe siswami yini oyithandayo ngomthoko. Umthokozisi, he's a very amazing man. Like uyakwazi ukukhonektha nabantu. Yonke into nje. Yes. Yonke into nje ngayo i-right bakithi akukho wrong engakusho ngayo. And he's very supportive. Yes. Hayi bafike ngicela simele la ngeke. Hayi ngiyaqala mfethu ukuze uTrizo nje mfethu. uTrizo one Pamalatsa fakazi into emnandi bafethu ayibona ngiyaqala uzutshizo nje bafethu bhuti ngicela nithi nje zoom
ngiyasebenza ninambani bafethu. So yeah, these are my friends. Angithi nginokusebenza einkampanini sometimes. Yeah. So enye inkampani sisebenza nayo mangekho la etorhweni yabo. So bayangazi from work. Izinto sitshalisile uyabona. So wena bhuti wami ngicela ukubuza from you njengoba sengizwile kumamazi ukuthi wena mfethu uyamthemba yini umuntu wakho? Mfethu ngiyamthemba kakhulu. We've been together for about years, so I'm very proud of her. I'm Power to that, my brother. Power to that. Yeah. So when bhuti wami mhlambe in future or mhlambe angazi nina ingane? Anayo. So anayo. Yeah, but in future niyabona yini mhlambe gijima ama 1s and 2s ama 3s and 4s. Yes, our bundle of joy. I'm a bundle of joy. Bonke nje Scooby Doo abo SpongeBob bazobe benithanda nje benza nje izinto nje lapha nalapha ayigcekeni. Yeah. I know. Power to that. So mfisa ukwazi from you wena mamazi ukuthi ke umuntu wakho uyamthemba yini and umthemba kangakanani mfethu mhlambe yabo leyo nto leyo? Yes. Ngiyamthemba kakhulu. In a scale of 100 mhlambe. Ukuthi abathi sometimes ngokuba bazobafana but 80%. Abafana ama-boys. The boys, the bafanas. Sorry, but near 80. 80, yes. So 20 it's for disappointment. Yeah. Okay. No akunankinga, but zikhona yini izinto mhlambe ake wazenza zakusolisa ke maybe to say because he's a handsome looking man and you are a beautiful lady. Uyayibona leyo nto leyo. Kodwa futhi nalo mjolo wenu ubukeka ngathi nje unalento baby looking phakathi. Yeah, mfethu hayi cha angifuna uqamba manga yona i-ultra male. Izinto ezenzakalayo la. Ngaphela. Kana nje ngiyamnqompela ihamba kahle. Uhamba so uyakunelisa yena mhlawumbe neMadagascar nishayishelayo la. Yes, lapha. Akuthiwa abafundisi bomnandi bebafishane. Cha usushile mfethu. Yeah. Asibalekeni kunezinja lana. We ngiyisaba ke mfethu izinja hayi ningixolele. So kunento hayi niyathandana ngicela umuphi hakhe mfethu. You will never know. Maybe it's the last hug. Hayi singabe sihamba ngithi besele. Yeah. So kule show lena kule luhlelo engilenzayo ke lulami la ku TikTok njengoba bengishilo. Kunento esenzayo lana ekuthiwa i couple switching phones. Uyabona isine loyalty test lana. I loyalty test it's whereby sishintshana ngamafoni and wena sisiwami unika ipartner yakho ifone ukuthi a-check ku WhatsApp ukuthi wena ufletha nabo bani naye. Kancane amafoni kanjani uthatha amaphones wethu angithi umthoko ngilalela incebo angithi mina ke lento ibizwa ngokuthi ke wena futhi i loyalty test yabo ilani sesithemba angithi usomthemba 8 yes shuthi kunalo 20 ongakorobhekile ngithi mamazi wena usomthemba ngako nje kazi hayi mina cha bengingashongo uyafisa yini kusho ayine scale of 100 umthemba ngani ngicabanga ukuthi kuloko cha ekuthembeni mfethu ngoba ngisahlezi mfethu lonke ithemba lami nje cha lilele kumama amamazi baby like ayish kajabulisa kakhulu lokho hayi bana plaza uphethe ucream njani ngikutshele mina mama nawe kanti vele uya handsome looking pastor okay Hallelujah to that. Mfethu umuntu ayitholanga imemo nambe ngizoshaya insenga. So sishintshana ngamafoni for 60 seconds ne. Wena sesiwami uzonika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check ukuthi wena ufletha nabo bani and so forth. Yabo lento le same applies to you now but uzomnika ifoni yakho and then is-check ngoba nithi Niyathembana ngithi. Okay. Akunankinga ngithi sisi. Angithi wena ufihle lutho mntakama. Hayi mix. Ngithi abakorobhe eceleni. Iyakuphela. Abangenzi mix. Okay. Nawe ngithi. No. Ngiyakuthemba but we hey size kwenye ndawo la. Okay. Yes. Danko. Budelete ayini bafu.
No, not exactly. Not exactly mfethu. Not exactly. Oh busayivula. Cha nje ukuvula nje ngibheke ukuthi awe khona ama-miss call mhlambe or ama-message asengenile yabona. Meanwhile sikhuluma. He's an explainer, ne? Yes, a lot. Izinto ayicacisa. Hawu yashesha futhi. Ne-answer shesha iphuma manje nje. Yeah, you ready? Yeah. All right, good man of God. Thank you, mfethu. So, njengamanje mfethu into engiyengijwayele ukuyenza mfethu sekuyisikhathi se-famous question. It is time for the famous question. Time for what? Famous question. Time for what? For famous question. Bengengiyeke. Mamas, can I come inside? Come inside what? Like, No. I understand manje ungena phakathi kuphi makwenze njani? aw. Ungcono ngobe understand. Ngicela ungena phakathi la and then siqale couple switching phones. Okay. Ukuthi ngisho ngesikisi kanti indaba sister wena bucabangani? Nothing actually. Nothing. Wena but I don't just ngibona kanje lenze thathi bijibo karate wena endele kubangani. No ukuthi ngiqala ukuphazamiseka manje mawuzosondela ungena phakathi manje yabona sekukuningi nje manje yabona. Oh. Hey. No. Phela owami unkosazana lo. Okay, couple switching phones so kumele ngibe la khona ngizokwazi ukuthi stile nawe siphinde stile nawe. So it's about that time guys, couple switching phones. Ungakwazi ngani wami isazoqonda lento. Usazongithanda. Don't worry. Yabona? Yeah. Yeah, my brother. Yeah. Wena sazoba umngani wami la. Mfethu. Nawe sister. Okay. Ngisho kuphi lapho khona uyosho ukuthi my brother wangisiza. Angizo nawe uthema wena uthanda yena yedwa bekho labanye. Umuntu wami uye yedwa uyena ukhona kekho omunye yabona uyena umuntu wangenza ukuthi ngishiye konke benginaka abangani umndeni nako konke ngithi cha angikhethi. Ukhethela mama. Hayi cha ngiyabonisa phela. Yimamba phambili. Kuhle. Yeah. Kodwa ke sithemba ukuthi kuyoqiniswa ngempela. Yeah. Very wayijika lento. Cha uthi nalokho nje. Yeah nami kodwa nguye1 vele. Akekho umunye umuntu. Ngikhetha nje yena and uyangisupporta nje kakhulu so uye nje. Nguye. Hayi bafana bami. Yazi kunelishanisi yazi hey boy. Sizoqala ngefoni yakhe. Siqale ngeyakho. Hayi it's okay. Soqala ngeyakhe bafana. Ifoni yakho la sisam. It's about that time couple switching phones mntanami. Cela ungivulela. Oh sorry. Musa ngicela ungimela la. Sister ngicela ukuthi yeah. Ngicela ungibambela bhuti wami. All right. Mfethu now WhatsApp. Ngizobona. Okay. Usuzoyipressela ke ndoda. Yeah, ngena lapho ngizocela umela ku search. Yeah, okay. All right guys, we are on WhatsApp right now and we are about to type that Shondas. Please type for me there. I love you. Couple switching phones. Tanja, I love you. I love you. Umthokozisi, umthoko. Njayami, how do you feel man to see pops up when ligama lakho? I'm very happy because Scroll. Ngibona igama lami nje. Yeah. Okay. All right. Ngicela ungidilithela I love you, ngicela ungitypela uthi I miss you. Ufake ne heart ekugcineni. Sister abantu abakushelini? Hawu bangishela kodwa angikho kakhulu kubona. Awukho kakhulu kubona. Yeah. So awubaniki nama number? Ama number ngiyabanika because babangisicefe. Mase baseduze wakho just give them my numbers and block them. Block them. Right, my brother. Twa izinja ziblockiwe. Uwe lona mthoko angethi. Ngicela mawuyibona ungitshele mfethu. Nawe nje umotivate nabantu ekhaya ukuthi yeah, ngiyaziqhenya proud mfethu. Ngiyancanywa ne profile pic yakho nje yami. Ondile lana mfethu. Kotini galo ngicela ungidilithele lapho uthi sex. Sister.
Niyakhuluma sometimes ngesex wena nebabazi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe melicela mhlawumbe khona kuzovela phela lana ukuthi Yes, nokukhuluma nje ngayo. okay asho nje akutypele uthi namhlanje ucela inkonzo inkonzo Okay, all right. Mthoko ngathi inkonzo uyikonzile wavela nje Hayi no, kona kubalekile ukuthi umusi unomuntu wakho phela ukuthi ungaloke uhamba uzishutheka nje uvele wenze sure ukuthi uyazi uqonda kuphi. Anjayami it's people king. All right hi my sister she happy ngicela ungidilithele ukuthi come outside. Okay. Ukwabona mhlawumbe umjito emezolanda ingane awuphume Cha bekho kodwa. Engathi semini nalembuzo. oh hayi sesiyashintsha ke una Facebook okay ngisacela ngene Facebook ke butami. All right okay cool la ku messenger cela ungitypela nje uthi I love you. Lolu Tando. All right, no results. Anikhulume kakhulu buku Facebook ngicela ungitypele uthi I miss you. It's a quick one on Facebook, don't worry. Lolu Tanda lukolula. All right. Una Instagram? No Instagram. All right. How do you feel but my brother mfethu sengiza kuwena? I'm very proud. Yes, I'm very man. proud To see that imamazi buka ne profile pic indlela aziphethe ngayo kahle ngayo. Ngiyaxolisa. Uyabona ke Abengeke profile pic. Ngiyaxolisa. Angazi sesiwasha sesibaningi manje. Cha phela ifoni misesandleni sami. Kodwa manje futhi cishe nje vele uyicishe nje. Ya. Ayicime ithinte ngephutha. My brother. My brother. Phela ubonile nje Musa ukuthi kunesithombe somuntu wami hayi wethu la. And ubhizi uyayicifacaza manje uyayicifacaza. Mfethu ithinte ngephutha kodwa ubonile nayo lesa sithombe silokusikhanya la lokusiyavela manje bengingikwazi ke mina. Hayi sister, awungayifaka ephaketheni ifoni sister. Save nje uvala uzipho. My brother, I am happy for you mfethu and kuyangijabulisa ukubona ukuthi hayi uyimamazi cha uqondile. Ya udlali. Vele ya oziphethe kahle kakhulu umuntu phela lo ngingambangi nansizwa. Awu njayami Musa, come this side brother. Alrighty. Cela ungivulela ke ngibavo. Ucingo. Telephone. Ayu. Bamba siswami. Awu bakithi. Ngathi kade uyifuna, all right? Awusahleki now WhatsApp. All right, ngicela ume la. All right guys, we are on WhatsApp right now and we are about to start the journals. Please. I love you. No, I mean like type ukuthi I love you lan. Abengasho ukuthi mina ngithi. Then. Sister yabona amagama lawo. Uwe lo. Yes. Fundele lakho mawubona ungaliboni uzongitshela. Siyabonga nje ukuthi vela wena. Right. I know it's only me. Only you. Yes. Danko mama, zawunjaya. Mothuka nje dog, ugrande. Ngiright kakhulu. Kanti wena ubahuphi nestrade labantu? Awubani manje kanjani ngoba manje ngathatha lenkosazana ngoba phela ngibona. Aboshila nopalesa. Abombali no. Ngiyayishola hayi amagama nje aqhamukayo. Hey sister, okay ngicela delete lapha. Angisho ukuthi cela ungidelethela. Cela ungitypela uthi I miss you. Faka ne heart la kugqineni. Akekho ozovela. Hayi. Phela nginomndeni mina futhi kumele nguthande. Block lo. Ngikukhumbule yabona. Phela abantu ngabashiya ekhaya mina. Le ematendeni. So manje amahle. Lapha Amahle ngathi kubovu kakhulu. Phela ngithi amahle ingane leka dadewethu. Ngeke ngize ngithi. Yabona namhla ngathi kuzoququda ingane yadadewethu. Abanye baququda okhazini, abanye baququda ayibafethani uyawudla umndeni. Yabo manje lento Shanami lo sikhuluma. Okay, sizobona phela ngithi sisazo prove, okay? Sisiwami ngicela ungene la ku amahle. Ngicela uscroll uye phezulu sibone ukuthi yini lento abasuke beyikhuluma. Siqale nje ku profile pic umcheck nalo amahle ukuthi kusawumsha. Oh nice.
Ngicabanga ukuthi nesikhathi manje sembuzo le angathi simningi nezinto ezithaphwayo la. Cela ngenela ku media. Shuthi abo bebesendelana izithombe beka amahle zu10. Nazi nezakho ubafo naye u10 nalo. Ithombe. Ezani ithombe. Somelelana izithombe yabo la uyabona nalesudi lela nakho ukhona la igqokile khona. Umsendelile amahle ukuthi ushayile nsenga namhlanje. Ubawo amahle awuthamba. Wena amahle nenzami. Bese ngichazile indaba ukuthi amahle ingane kasisiwami kusokufana nokuthi izingane zakhe izingane zami. So manje I understand ukuthi why nembuzo ngazi ukuthi nezinto ezibhekwayo la efonini nami seziningi. Ngena la kwi-conversation ngithi uscroll wephezulu. Ngazi ukuthi manje Awuthama ubani amahle? Amahle. Umdala lo muntu uthi angaba ingane kadade wenu ekabani bani. Lo muntu muhle lo. Usho ukuthini ukuthi muhle njengegama lakho. Uyabathanda abahle ne? Wena unenhlanhla yamantombazana manje. Yazi mfethu kwesinye isikhathi mfethu ngeke bayitholele izitebhulu. Okay, ima out ngicela ungidilithele lapho mfethu sibone ukuthi amahle ngeke avele yini. Thani lapho come outside. Sibone mhlawumbe awumlande nomshana. Angimlandi yini umshana Man down. Ngethu ucingo mama. manje nayi into esozithatha ke la kulama show nawo. Nangu amahle. Nangu la uyanqaba. I can't come. Mfethu. Ulwami phela ucingo. Sizoyibanga lento yini? Ima sibanga kanjani mfethu? Sibanga lento yenzayo. Ima mfethu Lento yenzayo. Mfethu uzozuyihliphisa mfethu buka mfethu ugqoka kahle kanjani mfethu uzozuyihliphisa. Message sendwe ngo9. Imessage intsha. Cela ngibheke isithuthuthu. Manje usho ukuthini? Wena le message yakho no amahle. Mfethu. Awulethe manje ngo9. Ngibhale ngo9. Ngicela ifoni yami. Okay, ngicela ukwehlisa umoya. Athi angithi uyamthanda mfethu umamazi. Ngiyamthanda umuntu wami manje wena kanti uyini ohlosile lana ufuna ukwenza njani wena kampela? Angithi ngizama ukusiza. Wacela ukuthi uzohlukanisa nomuntu wami manje uzongena ngempela phakathi. Yehlisa umoya. Impethe yehlisa umoya. Zongezwana. Yehlisa umoya uthami. Yazi bengikhonzile wena. Yehlisa umoya ngizama ukusiza la ngoba uwofebayo la. Uyafeba uthami. Ukhuluma ngani? Udlu amahle wena. Feba nawe mina. Udlu amahle wena. Wena udlu amahle ngabe uyaxolisa mfethu. Ngiqoliseni umosha umuzi wami. Mfethu bafu ngicela utshela uliya alethi ifoni sifonele amahle. Phuthuma mfethu tshela uliya anginike ifoni. Siyamfonela amahle. Abana bafethu. Sizoxabana mfethu sizoxabana. Yehlisa umoya. Sister njengoba elwa kanjena ke wena uthini ke? Simfonele amahle. Cha akafonelwa. Simfonele amahle or uzoxolisa. Wena kwenze njani? Uright la ekhanda lakho. Musuku. Umenze lapho lo muntu lo. Ina rasa. Yazizwa ke izinja izosiluma. Ngicela unginikeze ifoni yami. Uhlukane phansi nalento le. Bambe wena siswami le phone ne right. Abambe ifoni yaba. Awuthami ufuna ukuqhubeka nalama system wenza. Okay, wena siswami uzoqhubeka. Okay, it's fine. Ngizokunika ifoni yakho. Wena siswami uzoqhubeka ujolina njengoba umbona ukuthi aggressive kanje. Uyambona ukuthi ufuna nokungishaya lo. Khona ngiyasaba kuyimanje, ngiyasaba. Kanti wena ubengenje na yini lo njengoba sekanje? Ebengekho nje cha ngiyaqala ukumbona nje. Shuthi iqiniso liyababa. Usangazi manje, mobona abafana ungazi manje. Ayi ukuthi mebone abafana. Uzele lento le. No ushintshile ukuthi sewubanje amahle. Mfethu angizwe ngithini. Mfethu sizoxabana mfethu. Amahle wakephi lo? Amahle umazelapho amahle wena. Siyamfonela manje mfethu. Amahle. Namfonela, ngifuna amasimba ngifuna ba. Yakho. Kufanele asho ukuthi wena naye umshana. Anginayo etime. Hayi uli unayo. Nami nginayo etime. Hayi khuleka sisiwami khona yethu. Lethani phone. Hawu. Mfethu ngiyangifunda into yenzayo. Cha wena ngabe ngizama ukusiza la. Ngabe ukhuluma iqiniso. Letha mfethu. Thank you. Shit. Check. Yeah. 465. Yeah. Ima ungayibizi sisiwami ngizoyibukela wena. Bazoze bayithathe bafone lo amahle lezi imbuzi lezi. Wena unenkinga wena. Wena unenkinga wena. Nginenkinga ngani mfethu? Mthoko mfethu. Mthoko musukulu. Yakhala. Yeah. Yakhala uthami. Khuluma iqiniso akayibambi. Hello. Amahle. Yebo. Manje okay amahle nginomthoko wena nomthoko uniyini niyathandana?
ngithethe nge-benefit. Awuyibuza kanjalo, ubani uqala nje wena? My friends with benefits. uthi ba friends with benefits. Nangu khuluma siswami umuntu. Okay, ukhuluma noNhlahla la. Yeah. Umuntu Ukhuluma noba- ukhuluma noNhlahla. Ukubuza ngabe nihlangana yini nihlanganisayo nje? Siyantshontshana. Uthi niyantshontshana uthe wena cousin so yamuza ukuthi uyalwa manje. Ukhazi. Uthe cousin wakhe wena wengane Ukhuluma nobani vele nge? ukhuluma noJinja ke uCream Dala Cream. Cisha ngiyakwazi. Aye ngisukhazini, mina nginakho. Basaba ngokhazi. Asivale phone sivale. Okay siswami hayi siyabonga ukuthi ukhona Thenga ukhazini wami. Uyabona lento yenzayo uyayibona lento yenzayo uzimmele lento yenzayo ngiyakutshela ngiyakubalela uzimmele lo dodo wenzayo uzimmele ngiyakutshela wakhe ngizocela sinyukeni bafethu sidedele lo mjida lo awuthami wena siswami sazoqhubeka ujole na njengoba umbona ukuthi lo uyajola Hayi cha, ngingikwazi. na iphone yakho bhuti wami Bengithembe. na iphone man Musa na iphone yakhe nayi how siswami uzoba right uzohamba naye nomfuna sikhambise ekhaya Yocela ngihambise. ora sokurequestela mfethu semrequestela usisi mfethu nazi into zakho lapho phansi wena ya semrequestela mfethu woza siswami sokufaka iUber awuthami mawukuthi usamthanda mfethu kuzomela ukuthi uxolise ivumile mfethu ngane kadadewenu kaanti wakho kababa omncane kasisi couple switching phones. My name is King Ginger Cream Dala Cream intwana yaseKings Musa mbambe kanjalo asambe sisi Except bafethu ngicela ukuqhubeka siswami ngivali show except bafethu as you all see bafethu it's going crazy, it's going bananas. This guy has got a lot in his plate. Unabantu ababili amahle umbiza ngodade wabo seswakhe ka what ayisebenzi kanjalo. We're going to be taking her to ilokhuzana some requestela so that she can get home safe akwazi ukuthi ehlise umoya. CMTV, thank you so much bafethu for making this happen. King Ginger Cream Dala Cream, please do not forget to follow your boy at King Ginger _SA. Thank you, Lee, for the phone, my brother. Wake, give them that little zoom a bit. Love it. Hey yo, boom. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na, couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.